the name of Jesus. Glory to the King. Ngicela sivule izwi lenkosi bangcwele. Psalms. The book of Psalms. The Psalm of David, chapter 55. Psalm 55. So funda ivesi elilodwa kuphela. Amahubo, chapter 55. Sizofunda ivesi elilodwa kuphela. Then we pray. Praise the Lord. Asizwe verse number 22. Phonsa phezu kukaJehova umthwalo wakho uza kukuphasa akayikuvuma naphakade ukuba olungileyo azanyazanyiswe. Cast all your burden unto the Lord, and he will sustain you. Amen. Somebody shout sustain. Sustain. And he will sustain you. You cast your burden unto the Lord, and he will sustain you. Elezulithi uza kukuphasa. Bese lithi ke, he will never permit the righteous to be moved. Akayikuvuma ukuba olungileyo azanyazanyiswe. Praise the name of the Lord. Eternal and highly exalted God, sovereign and immutable King, I come before your presence. I enter your gates with thanksgiving in my heart, and I enter your courts with praise. Glory to the King, glory to God Almighty, glory to our Father who rules and reigns from eternity to eternity. You are God who is everlasting, who is immutable, who is sovereign. You are the King of kings and you are the Lord of lords. I am restricted by human vocabulary to declare how great our God is, how great thou art, how great thou art. Father, I want to join the elders who do not cease day and night to praise the name of the Lord. I read in scripture, Father, that they take off their crowns and pay homage to the one who was, who is, and forever will be, our Heavenly Father, who sits high on the circle of the earth and looks down on earth. You said heaven is your throne and the earth is your footstool. Be glorified, my God, my Father, in this place. I am your servant and I stand before your inheritance. I pray, Father, that you will speak profoundly through the mouth of your servant. I pray for revelation and knowledge to flow through the mouth of your servant, unhindered by satanic forces and demonic powers. Be glorified, O God, in this place. Blessed be the name of Jesus Christ, our soon coming King, who rules and reigns from eternity to eternity. Bayede Nkosi yamakhosi, bayede Nkosi yokuthula, bayede Nkosi emiyenjalo, bayede Zulu yemfihlakalo, bayede Ngqongqoshe, bayede Kumkani wezulu, bayede ngikhona, bayede wena onguye enginguye, bayede Somandla, bayede uNkulunkulu kaIsrael, uNkulunkulu kaAbrahama, kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Heavenly Father, glory be to your holy name now and forevermore. Father, we thank you for this opportunity to be found in your presence. Thank you, Jesus. Somebody shout amen. Praise the name of the Lord. Glory to Jesus. We may be seated, bazalwane. Thank you, Jesus. Ngiyabingelela uMama Khanyi, mfundisi Magubane nomama, mfundisi uMgomezulu nomama.
Pastor Thuli ngiyabingelela daughter, babuseme nomama ngiyabingelela, babunkosi nomama ngiyabingelela, babuduma nomama ngiyabingelela, baphadebe ngonyama ngiyabingelela, mamdlamini nomama, greetings to you. Ama elders wonke, mamzwane ngiyabingelela, ama ushers ngiyabingelela, sons and daughters ngiyabingelela ngapha ngemuva, babungwane ngiyabingelela kakhulu baba, imedia ngiyabingelela, Kanyona ma Phoenix, greetings to you as well. Ake sime ngenye ushayela uMongcwele izandla one more time. Praise the Lord. Thank you Jesus. Sisamile nje kanjalo, awubheke oseduze kwakho umtshela isihloko sale ntshumayelo uthi I shall not be moved. Awumniki high five uthi I shall not be moved. Storms will come but I shall not be moved. Winds will come but I shall not be moved. Rain, sunshine will come but I shall not be moved. Whatever the devil throws at me, I shall not be moved. My God, my God. Njengendle yakhiwe phezu kwedwala kwafika imoya yayishaya leyo ndlu. Ake umemeze uthi bring it on devil. Bring it on devil, but I shall not be moved. I shall remain. Angeke avuma ukuba olungileyo azanyazanyiswe naphakade. Shout I shall not be moved. Noma kungafika izifo, I shall not be moved. Noma kungaba yinkinga, I shall not be moved. Noma ngingakhulunywa kabi, I shall not be moved. Noma izitha zingangivukela, but mina, my God, my God, my God, I shall not be moved. Awutshela oseduze ukuthi I shall not be moved. Just like a tree planted by the waters. God, I shall not be moved. Angeke nginyakaziswe. Bakhona engababuka ku Facebook ngithi I shall not be moved. Awutshela oseduze kwakho uthi I'm still standing, I'm still standing, I'm still here. Emva kwe-car accident, I'm still here. Emva kokushiwa ubaba wengane, I'm still here. Emva kwe-divorce, I'm still here because I shall not be moved. Emva kwe-operation esibhedlela, I'm still here. I shall not be moved. My God, my God, my God. Glory to Jesus. Emva kwendlala engeke ngabhekana nayo kodwa I'm still standing. Angeke avume olungileyo, my God, azanyazanyiswe. Cast unto the Lord. Phonsa kuJehova imithwalo yakho. Yena uzokuphasa. Angeke avume. Tshela umuntu ukuthi akusiwo amandla. Ingoba akavumanga yena. I'm still standing. Ngoba akavumanga yena. Bekungasikona ukuhlabelela kwami, bekungasikona ukushumayela, bekungasikona ukufakaza. Ingoba yena akavuma. My God, I shall not be moved. My God, my God, my God. Yeah, where are you? Where are you? I'm preaching now. I'm preaching now. Praise the Lord. Come this side, Spad. Come this side. I'm preaching now. Shout amen, shout amen. Shout I shall not be moved. I shall not be moved. Glory to Jesus. Let me tell you something. Lo oseduze kwakho ombonayo isimangaliso. It's a miracle. Ukube bekuya nguSathane ngaba kekho la namhlanje. Ukuba bekuya ngezitha zakhe esingamfuni ngaba kekho la namhlanje.
ukube bekuya ngabangamfuni uKhanyi abangamfuni ngaba kekho la kodwa akuyanga ngokuhlakanipha kwakhe akuyanga ngokwazi kwakhe kodwa uJehova akavumanga ngoba akayikuvuma ukuthi olungileyo anyakazi wamntaka uyayazi lento mawuke wangena esibhedlela izitha zakho zingakufuni kwasho ukuthi akusiwona amandla akho ingoba akayikuvuma ukuthi olungileyo azanyazanyiswe yabazalwane thina we are unshakable asinyakaziswa iyafika imoya kodwa sinyakaziswa we are unshakable we are immovable I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. I'm still standing. I shall not be moved. I shall not be moved. My God. Come here. Quick. Now, mawungaqonda le ntshumayelo yanamhlanje akekho umzalwane ozomthukuthelela ukuthi uthe usenkingeni akangaqhamuki le ntshumayelo yanamhlanje baba uNkosi thank you so much for the teaching ungilevelelile mina sekuleveliwe manje now mawunga understand le ntshumayelo yanamhlanje ifocus izosuka kubantu ishintshe ifocus iye kuJehova hey somebody shout amen somebody shout amen now tshela omunye wathi nami ngiphethe umthwalo wami wathi nami ngiphethe umthwalo wami ungangiboni ngihamba ngemoto nami ngiphethe umthwalo wami nami ngineluggage yami yingakho mfundisi lithi phonsa umthwalo wakho hayi kamakhelwane phonsa umthwalo wakho akekho babuhadebe umzalwane ola ongaphethe umthwalo sonke siphethe umthwalo inkinga ukuthi udila kanjani nomthwalo owuphethe ngoba iproblem yabazalwane abazi ukuthi badile kanjani nomthwalo abawuphethe bamba isitha asinamandla okukususa kwiposition but into esiyenzayo sifaka umthwalo so that ngenxa yomthwalo uzoyisukela wena kwiposition ngike ngezwe uMapostle Paul at elogcina fine be strong in the Lord I shout amen lentshumayelo akusiyona yo baby lentshumayelo akusiyo custard and jelly lo ukudla ku strong lokho I shout amen now abanye maphaswell bazonda abanye ukuthi ngaphatha umthwalo ngedwa nikhona magubana nangangithwalisa umthwalo shout yes now isitha sifuna ukwenza kanje sifuna uyeke ukudumisa bese ukhuluma ngomthwalo I shout amen khona abazalwane noma ungahlangana naye akakhulumi ngobuhle bukaNkulunkulu akasho ukuthi uJehova wamuhle his name is Emmanuel he is Jehovah Shammah he is Jehovah Jireh he is Jehovah Nisi he is Jehovah Shalom he is Jehovah Mikadesh he is Alpha and Omega esikhundleni salokho ukhuluma ngomthwalo kanti sitha sifuna uyekudumisa bese ukhuluma ngomthwalo
I shout amen. Shout amen. Ngize ngezwa omunye ethi umthwalo uyangisinda. Glory to Jesus. Praise the Lord. Now ngenxa yomthwalo khona abantu abazondwayo. Abanye abamfuna umfundisi lehambe khona. Yini bengamfuna umfundisi? Wathi uMama Makhaza ebhekene nomthwalo, umfundisi was there. Kodwa mina mase ngibhekene nomthwalo umfundisi akekho lapho. I shout amen. Glory to Jesus. Phonsa kuJehova. Ay bakhona inabazalwane. Bakhona inabazalwane. Umthwalo wakho. Ay ngiyangizwa inibangcwele. Bese lithi iBhayibheli Baba Makhoba angeke awususa umthwalo. Abangizwa abazalwane. Wena uphonsa umthwalo kodwa akawususa umthwalo. Lithi iBhayibheli he will sustain you. Ay uza kukuphasa. Ngamanye amagama bakhona abazalwane. Umthwalo angeke awususe. Ngithi umthwalo angeke awususe. Kodwa into azoyenza uzokuphasa. Uzakuphasa. I shout amen. He will sustain you. He will sustain you. My God. Glory to God. This is all. Awutshela seduze wathi umthwala usukile. Kodwa he's sustaining me. Kodwa umthwele angisayizwi load. Ngoba umthwele yena. Umthwalo usekhona. Kodwa umthwele yena. Phonsa kuJehova. Umthwalo wakho. He will sustain you. I shout amen. Now, yila kumangala khona abantu. Ukuthi uphila kanjani nomthwalo? Ay, come on somebody. Khona babangalayo. Uphila kanjani nalomthwalo? Kanti abazi. Umthwele. He's sustaining me. My God. Glory to Jesus. Awutshela ababili abathathu. What he is sustaining me. Awutshela abanye ungithwele. Tshela abanye ungithwele. Yithembiso lezi. Yithembiso lezi. Mawusukhathala. He sustains you. Athohlobelelayo. Noma kungadilika intaba. Noma kungadilika inkanyezi. Kuncibilike neintaba. Kodwa ithembiso zakhe ziqinile kunezintaba. Mayethi ngizokuthwala. Mayethi ngizokuphasa. Akasho ukuthi I might sustain you. Uthi I will. I shall sustain you. Awunikwa seduze wakhe high five. Uthi uzokuthwala nawe. He will sustain you. He will sustain you. Phosa umthwalo wakho athohlabelelayo. All my cares, all my burdens unto you. My God. My God, my God, my God. My God, my God, my God. My God. Thank you, Jesus. Phosa. Hey, my God. Hey, my God. He will. What I'm Shumael. Until the cows come home. What I'm Shumael. Kuze kubuye inkomo ekhaya. Ngoba uyaphasana. Noma umthwalo engakawususi. Kodwa uyaphasana. He will sustain you. Yabazalwane. Ngoba ngishumayela ngithwelwe. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Uyangiphasa. Mangikhathala endleleni.
ungipha amandla ukuthi ngiqhubeke kwathi angishumayele phosa kuJehova. Now, nansi mistake esiyenzayo. Nansi mistake esiyenzayo. Esikhundleni sokuthi uphose kuJehova, uphosa ngapha eceleni. Now, nalo omphoselayo uthwele wakhe umthwalo naye. Now, when ukhathazwa ukuthi why ngamphosela umthwalo wathula pho. Inkinga noma umfundisi kwayena ubhene nomthwalo wakhe. Wena wazi ubona my God, my God, my God. Ubona ngathi yena kumhambela kahle. Bam. Nansi ingozi daughter yokuphosa kumuntu. Umuntu waphosa kuyena. Uma nabheke phakathi. Uma nabheke phakathi. Bese tshela uMagubane, noMagubane akumthwalo. Akumthwalo. Asuke lapho. Asuke lapho. Wemamsolani anazi lutho. Akumthwalo. Akumthwalo. Wena asuke wathwasa umthwalo. Umuntu wrong. Phosa kuJehova. My God. My God. My God, my God. My God. Now, usuphose ngapha. Nalo uphetho wakhe umthwalo. Akasakhona ukusiza wena. Hayi. Kodwa sengivala. Sengivala. Lithi akayikuvuma. Lithi akayikuvuma ukuthi olungileyo asanyazanyiswe. Ngamanye amagama, hey mntakangwane, uma ngabe isitha siletha okungaphezulu kwamandla akho okuzokunyakazisa, uJehova malithi angeke avume, uqala weye eqala. Uqala afaka umthwalo ozongena. Awuqale eqala. Udumo uzokwazi ukuthwala. Abesethi no. Manguqala lo mthwalo uzomzamazamisa. Abese evimba umthwalo ukuthi ungangeni la. Angazi. Yazi ukuthi mawulele mingakhi imthwalo uJehova ayiblockayo. Athi lona ungeni. Nalona ungeni. Uthi uhamba. Kukhona imthwalo evinjwayo. Awutshela seduze kwakho. Wathi angiyazi mingakhi. Imthwalo engabe ngithwele. Kodwa makabonga uJehova ongavumanga ukubunya olwami lishelele. My God. Mase kuzongena umthwalo. Mamdlamini ngizwe. Athi umamdlamini ngiyawuthwa nje. Aza kubize ngegama. Athi lo uyithwele leminye. Kodwa lo uzomnyakazisa. Malithi ngeke avume. Liqonda ukuthi uyayikala imthwalo. Ukuthi uzokwazini ukuyithwala. Mangabe umthwalo uzokunyakazisa, bakhona abazalwane. Awuhambe lo. Uzomnyakazisa. Uthulele avimba imthwalo. Ngamanye avimba imthwalo. Avimba imthwalo. Kuthi qhamuka icancer, athi ngeke amelane necancer. Avimba imthwalo. Kuthi qhamuka ezinye iqalekiso, athi ngeke amelane neqalekiso. Avimba imthwalo. Ngoba sizomnyakazisa. Angeke avume. Uthe uMongcwele mangiqeda ngikubizele altar ngingakuthandazeli. Kodwa uzophonsa imthwalo yakho kuye. Yingakho bekhuluma ngawe nje. Uyiphose endaweni errong. Ukhona yini? Othi khona umthwalo wodwa. Hey, look. Uzokuphasa. Uzothi usekhona. Kodwa kuphase. Umthwalo usekhona. Hey, kodwa kuphase. Oh my God. Upukanyo.
wayesethi angeke asakwazi ukuthwala manje. Ngamanye amagama akuvumelile kweza untanga wakho, usize wakho. Come forward uze ngawoza ngaphambili. Mawuzobika umthwalo wakho osangaphambili, come forward. Othi Nkosi, nanku umthwalo wami, come forward. Phosa kuJehova umthwalo wakho uza kukuphasa, angeke avume olungileyo azanyazanyiswe. Oh bayede Nkosi. Oh. Come forward kancane. Thank you so much. I shall not be moved. Ake siphamise izandla sonke. Ngesikhathi umamkhanyeza ngaphambili ezothandaza. Now you don't have to utter, ungawuphumiseli. But uma ungcolo uthi ngikubiza uze altar. Uyawazi umthwalo. My God, khona imithwalo baselwane. Kade utshela abantu. Wazi walimala mase bexoxa ngomthwalo wakho. Butshela abantu aba-wrong vele. Nawe umamkhanya uzothandaza. Kodwa ngibona isandla esinamandla sikuphasa. Ngibona uJehova ekuphasa. Lift up your hands ngesikhathi umamkhanya ethandaza azaqede. Baba ongcwele egameni kaJesu. uNkulunkulu wena. uNkulunkulu wezinto zonke. uNkulunkulu onamandla nabantwana bakho. Jehova bazoletha kuwe imithwalo. Uthe wena uyukuvuma ukuba unyawo lethu lushelele. uNkulunkulu onamandla siyakhuleka baba ukuthi ubaphase moya ingcwele. Sibaletha kusi isandla esinamandla, isandla esiphakemeyo, isandla esinamandla okuthwala imithwalo yethu. uNkulunkulu omiyo njalo ulithembe limiyo. UnguJehova igama lakho uyisihlangu kubo bonke abaphephela kuwe. Baba siyabonga ukuthi namanje iso lakho likubo abakwesabayo nabathemba ubuso wakho. Moya ingcwele imana abantwana bakho, imana esimo sabo. Phinda ubaphase simakade, phinda ubaphase dwala, phinda ubaphase moya ingcwele, phinda ubaphase Jehova ophilayo. Wena onqoba zonke izinto, wena Nkulunkulu oyisihlangu sempilo yethu. Imana moya ingcwele kuzo zonke ivukuvuku. Baba baphase simakade, baphase, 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 baphase. Sibanikela kuwe Jehova. Wena uthe uyasikhathalela simakade, uyasikhathalela Nkosemiyo njalo, uyasikhathalela dwala, uyasikhathalela. Wena ungumhlengi wempilo yethu. Imanabo moya ingcwele ngegama nangegazi kaJesu. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. uNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. God bless you. uNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. Thank you so much. Ngegama likaJesu.